Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Sizoqhubeka siqedelele ebese sikwenzile sesivala indaba yethu yama-compound interesting. Sifundile ekuqaleni ukuthi uma ngiboleka imali continuously ngiyiboleka kaningi kaningi ngigcina sengibhadala P to the P i-principal yethu to the E to the R. Ngizoyichaza kahle leyo nto leyo. Asithi mhlambe i-principal yethu P okanye i-interest yethu noma i-rate yethu esiboleka ngayo i-10%, siboleka nge-rate kabani ka-10%. Emqondo esinawo noma into ebalulekile ukuthi masibolekile leyo mali esobe siyibolekile i-P siboleke ngale rate ye-10%, sifana nabantu ekupheleni konyaka sizobhadala imali P e to the R. Iyo imali esizoyibhadala P principal principal ka P na imali leyo ne-interest yethu to the power R. Asithi unyaka wokuqala nakho siyaboleka uP loya imali esiyibhadala ileya. Unyaka wesibili ke ikanje asisaqala kuloya P kepha sesiqala ku P e to the R, u-R loya i-rate yethu ngoba sekuyiyo i-principal entsha enyakeni wesithupha. Mase siya manje enyakeni wesingaki, enyakeni wesithathu. So thi mase sibolekile sithi nayi i-principal yethu entsha manje leyana ka P e to the R, i-rate ka R sizothi mase sizothi ikhuphuka ngobani? Ngo e to the R to the power R. Impendulo yethu ye-principal yethu entsha manje sekuzoba u-P e to the power 2R, to the power 2R. Yiyo manje principal yethu soyithola mase sibale laphayana futhi imali esoyibhadala mase siya enyakeni wesithathu siboleka futhi sesithola leya mpendulo leyana ka P e to the power 3R. Ukuphi okunye engingakuchazanga? Kufana nokuthi kuya nenye iformula into esingayibhala kuyaphuma kithi ukuthi siboleke isikhathi esingakanani, singathi PR or P e to the power T. RT T lena isikhathi, kuphuma ukuthi isikhathi esingakanani esiboleke ngaso. Singaboleka 20 years, 5 years, 6 years, 30 years. Phuma kithi ukuthi siboleka isikhathi esingakanani. Ngizothi manje senze ibonelo zangempela ke simele ama-formula sibe siwabhala siwasebenzisa wona manje ukubona ukuthi singabhala kanjani impendulo zethu noma singabhala kanjani. So sino 10,000. Asithi no 1000 ayi 10,000 sino 1000. I-1000 lela i-1000 yethu. Asithi ke 1000 yethu izokhula nge-rate ka 25%. 25% uyena i-rate yethu. Rate yethu nalaphayana lingana nokuthi u-0.25. Yafana no-0.25 mase simbhala ngama-decimal. Sithi u-T noma isikhathi sethu esizokhulisa ngaso u-3 years. Sifuna ukuthi 1000 leliya emva kwe-3 years lizobe seliyimalini. Iformula nje esothi siyibhale imali esoyikhokha ekupheleni kunyaka or noma sokhokha malini ekupheleni kuka 3 years. Sithi 1000, 1000, 1000, 100,000, ngiyaxolisa 1000 rands, 1000 rand times e to the power 25 times e to the power 0.25 times t noma times t, ngasho kanjani. Kufana nokuthi 1000 times e to the power 27 to the power 74 0.20 times 0.75. Ngithatha i-excel laphayana ngenze yona ngithi 1000 to the power excel wami lapha ithi accept times 27 for 75.75 to the power 3 leya okwenye bese simguqulile. Sizothola ukuthi imali esiyitholayo kuleya formula yethu u-2117 mangaphazami ngoba ngathi incanyana. Yebo, yiyo leyo number leyo engiyitholile.
mangisebenza nge-Excel 2117. Mawubambe le formula ngeke uze ulahleke. Thatha isikhathi sakho, uqale phansi uzibhekele yona, ubheke ukuthi iyona lento esiyenzile noma akuyona na. Uzinikeze isikhathi ukuze uyiqonde kahle. Mhlawumbe sokwenza ezinye ibalo, thi-ke ngibheke mhlawumbe ukuthi singenzani futhi mase siqhubeka. Njengoba ngishilo-ke mhlawumbe singathatha nje esinye isibonelo sokugcina. Mangibheka isikhathi sami mhlawumbe soba nesikhathi sokuthi nje senze isibonelo sokugcina. Ngifuna nje sithathe isibonelo esingathi sothanda ukuba nzinyana. Asikho nzima sona, sibuya ngathi sinzima. Sizokhipha okunye sibe nokunye, sikhiphe lokho esijwayele ukuba nako, sifake lokho singajwayelanga ukuba nako. Asithi mhlawumbe ngiboleka u-R50 noma ngikuboleka u-R50 noma kunjani, kuboleka u-R50. R50 loyana. Kuthiwa i-rate yethu R. Asiyazi i-rate yethu. Kepha into esiyenzile, imali siboleke isikhathi u-T wethu u-10 years. 10 years wethu. After leso sikhathi, emva kwaleso sikhathi sika-10 years, sibhadala u-500. Ubani u-R wethu? Imali yethu ikhuphuke ngobani kahle kahle? Iphesenti yethu noma i-rate yethu yokuqala siqale kubani vele vele? Sifuna ukuthola lokho. Sesizothi-ke manje 50 wethu, R50, 50 rand times E. 50 rand times E, khumbule lesa u-10 years, u-10 wethu leyo ilona unyaka. Khumbule le format ka PR, P times E to the power to the RT, na siyayenza u-10 wethu u-T u-R wethu asimazi, is equals to 500. Sesizothi-ke u-E si-divide amasayidi omabili ngo-50, u-50 uyasuka kusala u-E to the power R to the power 10R. Nangalo u-200 u-500 bamdivide ngo-50 uthola u-N, uthola u-10. Sesizothi-ke manje senze lento ebengiyenzile kwamanye amavidiyo edlulile, i-log base. Log base, sothi log base 10. Sizofuna u-log base 10. Log base 10 wethu, or log base E to the power 10, or log base E to the 10. Sizofuna yena manje log base E, noma inemagama amakhulu ko-natural ukuthi u-log E maningi-ke izinto eningi engisazonibonisa zona ngizenzile bo log base natural, izinto ezikanjalo zikamanje thingantsheli zona zizonixaka mhlambe. Ake singene lapha sithi log base 10, log base E to the power 10, log base E to the power 10. Sizothi log base E to the power 10 nangu ubani u-2.3, 2.30, so 2.3, akusithi nje u-2.3 nje kuphela, u-2.3 impendulo yethu. Ungayikhohlwa uyibambe nje kanjalo mase senze u-log base E. Log base E laphayana. Ngakho-ke mase simtholile u-log base E wethu, kulula. Noma leya log base E times 10 to the power 10R ifana nokuthi u-10 to the power R, noma u-10R, ngiyaxolisa, akusu-10 to the power R, 10R, u-10R, u-10R loyana, hayi to the power R. Uyalingana-ke manje, ngaso-divide, uzothi ulingana no-log base 10R, log base E10R loyana ulingana no-2.30, 2.0, 2.30, ngasho kanjalo. Isesizokwenza so divide amacala omabili ngobani? Ngo-10. So divide ngo-10 sithola u-R. Sifuna u-R kahle kahle, u-R wethu momdivide ngalo 2 lona uthola u-0.23. 0.23 wethu siyamshintsha simenze percentage ukuba ubani? U-23%. Kusho ukuthi i-rate yethu iubani? Ingu-23%. Besine-rate ka-23%, kusuka ku-50 sakhuphuka ku-10, 23%, saze ku-10 years. After 10 years noma emva kwe-10 years uzokunikeza imali engango 500. Mawuno 50 rand
uyizalisa ngo-23%, uzothola leya mali uyizalisa ngo-10 years uyizalisa ngo-23%, uzothola leya u-500. Leya formula laphaya bengisachaza mara kodwa bengisanibhalela, ngiyaxolisa ukunicaka. Leya formula le iyafana nje neformula ebesiyenza kulamanye ama-formula adlulile. Sikhethe nje ukwenza, khumbule ilimit kabani, ka-n nje into besiyenza, noma ilimit ka-e into besiyenza besiyifuna lapha ya okuyilento nayi equation yethu siyenze ngendlela nje ey'ningi ey'thanda ukuhluka. Buyela amavidiyo nasekuqaleni ufunde, uzinikeze isikhathi sokufunda uqonde kahle. Siyabonga.